yona kuyayipointela ukuthi izodla kuphi, noma ungathi izodla kamakhelwane noma ungathi izodla kumuntu wakho wesifazane Sure. imlale, noma ungathi izolala wena, Sure. noma ungathi izohlala la endlini la ihleli khona uzotamada uletha umqombothi noma uletha ugoloko noma uletha iwayini noma uletha iplate, fika ulibeke iplate ekseni ubuye izolithatha, izobe isidlile ngoba yile yelumbo, angeke idle wena ubuka. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka nje uthola ukuthi uyithathile lento kade uyindoda noma kade umfana nje ekhaya ukhula wahalela izinto, ubona izinto ziyenzeka kwabanye ziyaflowa nje, izinto zihamba kahle. Enhla nasezantsi iningizimu Afrika namaphethelo ngiyabingelela igama lami ngusazo kwaSibiya Saruzen Kamthi sengiphinde ngabuya kuyona le episode yakhe enhle kakhulu ku Hope Revolution TV. Awubakithi sikwithemba podcast siletha amathemba bakithi sizophilisa abantu, kodwa namhlanje bakithi siyazi ukuthi angedwa bakithi nginensizwa ezoyichaza. Sawubona qhawela kithi Kulukudu siyabingelela ndoda amadoda, waze wabonakala usiwelcome kahle, usamukela kahle, siyaphila. Lo khulumayo uSipoko seNdiya. Sipoko seNdiya. Yebo. Phansi le ezantsi nezwe eJozini. Yeah. Umhlaba uyalingana lo uqala lapho nje uziyoma ngomangozi. Yeah. Wemukelekile mfowethu, siyabonga nokuthi uwethu sukumukeleka okuhle. Mfowethu namhlanje intoni esiphathele yona? Cha, singapholisanga amaseko, njengoSipoko seNdiya, bengithi nje njengoba ngifikile lapha kule TV, sizoxwayisa abantu nanokuhlubela abantu udlubu ekhasini, ukuthi ngempela izinto uma beyithatha noma bezenza kumele bazenze kanjani. Kusho ukuthi njengamanje nje udaba engiza nalo, kukhona lento eseyidumile manje ebizwa ngokuthi kuthathwa lento. Thatha lento. Yeah. Bathi yaphilisa, abanye bathi ayinabungozi, abanye bathi inobungozi. Engifuna ukusho ukuthi ke kubantu, mina njengoSipoko seNdiya, ngizobasiza namhlanje abantu. Yeah. Ngoba sikhuluma nje mhlawumbe kukhona ohlele ekhaya, njoba hlele ekhaya wathatha lento efikile mhlawumbe kumelapho wendabuko othile, wafike kwathiwa thatha lento izokuphilisa. Mhlawumbe lo muntu uhleli nje akazi ukuthi ekugcineni kuzokwenzakalani, mhlawumbe futhi nasekhaya kokwenzakalani, mhlawumbe nasempilweni yakhe yonke nje akazi ukuthi kokwenzakalani. Ngisho ukuthi ke mangithi ngizohlubela abantu udlube ekhasini. Yeah. Ikhona lento kuthiwa iyathathwa. Ikhona. Engithanda ukuthi abantu bakwazi ukuthi njengoba ikhona lento ikhona futhi nobungozi bukhona. Futhi nokuphila kukhona. Yeah. Ngoba kunemigobo noma ke kunemibandela esingathi masikhuluma njengamanje njoba nje ngizoyiveza ngendlela engizoyiveza ngayo, nangendlela futhi esuke lento isuka izohamba ngayo igcine ithatha umuntu imbeka mhlawumbe engcupheni, nempilo yakhe iba sengcupheni. Abantu abaningi
bayangena ezintweni, abanye bezwa ngabantu, abanye bebona abantu bekhuluma bezwa abanye bekhuluma, kodwa uthola ukuthi umuntu akanalo ulwazi olwanele noma olugcwele ukuthi mangithatha lento okuthiwa iyathathwa ngizogcina mina nginjani kuleyo nto, ingabe ngiyawina noma angiwini. Engithanda ukusho ukuthi ziningi lezi zinto ezithathwayo okungenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu waya la aya khona, mhlawumbe bafike bamnikeza ake ngilinganise nje ngento vele abanikwa yona abantu, ngoba nginalo ulwazi ukuthi yini lesuke kuthiwa ithathe. Kukhona inyoka, yes, bese kuzoba khona isilwane. La kulezilwane zombili, ngoba inyoka omunye uzothi ngani nenyoka isilwane, yes, kodwa ke mhlawumbe masikubeka ngalenye indlela isilwane ngifuna ukuthi abantu bacacele ukuthi isilwane mhlawumbe ngikhuluma ngento enjani. Mangithi isilwane ngikhuluma ngokuthi omunye uzothatha isilwane mhlawumbe esinjengegundane, yes, omunye athi uthatha inyoka, omunye afike athathe inkukhu, omunye afike futhi athathe mhlawumbe inyoni njengejuba nje. Yes. Ngifuna ukuthi ke zonke lezi zinto zinobungozi obungafani. All right. Futhi zinobungozi ngokwehlukana kwazo, kanjalo namandla azo futhi awafani. Iyabona ke. Nanokuthi mangabe sekufanele zikufakele lokho ezikufakela khona, zikufakela ngendlela engafani. Okokuqala inyoka, ubungozi benyoka mhla kuthiwa iyahamba noma mhla kuthiwa wena ugejile umgomo lo okuthiwa mhlawumbe unikezwe wona ngalesa sikhathi uthatha lenyoka. Kuyenzeka uthola ukuthi umndeni wakho uzohamba wonke uphele. Yo. Uqedwa yini kumndeni wakho? Uqedwa ukuthi nigazi elilodwa nomndeni wakho. Leli gazi wena olisebenzisile ngekhathi uthatha lenyoka. Khumbula phela ukuthi awungeke ukwazi ukuxhumana nalenyoka noma ke ukucommunicate nalenyoka ungazange wena wagcatshwa ngensila yalenyoka. So ngalesikhathi ugcatshwa ngalensila yalenyoka, iyakhula lento emzimbeni kuwe, njengoba nenyoka isuke ikhula idla, iyakhula. Ekugcineni uma kuthiwa nina nisazwananga nalenyoka, mhlawumbe wena uphazamile la uphazame khona, kule mithetho kade unikezwe yona wawugeja. Lenyoka mhla kuthiwa iyenza umonakalo, bonke abayigazi lakho bangena enkingeni. Uma bangena enkingeni kube sekuyahluka ukuthi wena ufile noma ukhubazekile, ngoba kuyenzeka ukuthi ungene enkingeni nje kungabe ukuthi ungena enkingeni ngokuthi ufe. Kuyenzeka futhi ukuthi ungene enkingeni ngokuthi ukhubazeke noma uthola ingozi, uzwe kuthiwa hayi indlela akade ethwele ngayo yiyo lebe kade simlanda, njengoba asathola ingozi, noma ke ikushintshele lento ngalesikhathi umcebo wakho usuthi uyaqala uyadlondlobala, wena wasuyaphazama. Ngalesikhathi uphazama
kanti mhlawumbe usenemoto mhlawumbe ezu5 ziqale manje imoto zife ngawani size zife zonke Yeah. ugcina ubonakala usuhayika kanti isizathu ugejile lapha ya akugcini ke lapho ke waqala wasokola wena isusokoliswa yilento vele nozemva kwakho noma ke osefamilini yakho uzobanjwa yilokhu kuhlupheka kuphinde kube la futhi noma usuhambile wena umndeni wakho uyahlukumezeka awusekho emhlabeni wena nezinto zakho ayisekho akusekho umuntu akusekho lutho kulezi zinto vele wena owawuyikhande noma ezazenzeke noma ezazifike ngoba wena ulandile inyoka kodwa ngaleso sikhathi umndeni wakho uzoqhubeka uhlukumezeke uhlukumezeka umndeni wakho esigabeni sokuthi kufanele baze kube noyedwa mhlawumbe noma usuka ngaphandle komunye umndeni noma usuka khona la ekhaya mhlawumbe ma idlozi angithi siyakhumbula ukuthi umuntu unamadlozi mhlawumbe awu4 masingabala okuyiwona mhlawumbe asuke aseduzane naye kakhulu Yeah. njengokuthi nje kunomkhulu nogogo Yes. kube noma nobaba so laba bantu bonke banamadlozi ababhekile Yeah. mhlawumbe elakubo kamama libe nozwelo lokuthi besibona lobu bunzima ukuthi buzohamba bufike la bese lingena kumuntu oyedwa owomndeni limfikele ngephupho noma naye futhi limfikisele ngobuhlungu obuthile obuzogcina budala ukuthi ahambe Yeah. ayokuzwa ngaphandle ukuthi kanti ngaba bathe ngiyahamba ngaphuka kwenze njani ngaba bathe ngiyahamba nganyela kwenze njani bese kanti kuyiqhinga lokuthi idlozi liveze lo wamkhuhlane noma ke lesasethwalo esasithathwe umuntu wakini noma umuntu wasemndenini ilapho ke okuzohamba kuvele khona ukuthi le anti eyayithathiwe umnikazi wayo akasekho njobe engasekho umnikazi wayo futhi nezinto ezazi kade eyithola ayisekho kodwa manje inkinga esele ukuthi le yanto inensila yayo la ekhaya ngoba wayekade ecatshiwe nina nigazi elilodwa njoba nigazi elilodwa nje kufanele lento manje isuswe la ekhaya ngokomoya wayo noma ngokwespirit sayo ikhulunyiswe ibuyiselwe emuva noma iweliswe umfula ngendlela okuzobe kuvele ngayo yila khona ke umndeni wakho mhlawumbe ongakhululeka khona kodwa nje lilonke lezi zinto lezi ezithathwayo ngiyathanda ukuthi abantu bazi ukuthi zinobungozi Oh. akupheleli la kuthiwa khona akunabungozi khona kuyenzeka futhi uthola ukuthi lento uyithathile ufike ngekhathi uyithathile umuntu oyithatha kuye angakutsheli iqiniso lonke ukuthi njengoba uthatha leli gundane alizwani nomsindo ekhaya uma ke kwasuka umsindo ekhaya liyabaleka liphume kuyenzeka uthathe inkukhu la usuke uthwale khona noma la usuke uthathe khona lento bese uthi uyabuya lenkukhu la zifike ezinye inkukhu ziyixoshe la ekhaya ngoba isilwane isuke sesiphile egcekeni nesilwane esifikayo azifani kusho ukuthi ke ukusuka lapho wena othathe lento vele uyangena enkingeni
ngoba kuyenzeka ukuthi ufike kumuntu ufike uthathe izinto eyiningi thola ukuthi imfihlo awutshelwa ngoba nawe uzosuka uhambe uyikhuluma la ngaphandle yilezo zinto ezidala ukuthi abantu bangatshelwa izimfihlo kwesinye isikhathi kubo ukuthi ubukakale mhlawumbe wangathembakala zikhona ke izinto ezinjalo ngoba asidalekanga ngendlela efanayo kodwa izinto ezithathwayo zinobungozi angifuni uqamba manga sengikubone kakhulu iminyaka seminingi ngisebenza ngalomsebenzi wabantu kulapha abantu zonke lezi zinto ezenzakalayo kungakafiki la okuthiwa khona kuthathwa lento isahlonishwa lento ingagagulwa ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi thola ukuthi izinto ibheda nje ingoba kusekukhulunywa kakhulu kukhulunywa nezinto okungezona kwesinye isikhathi zinanyathiselwe kuyo lento kunobungozi kakhulu ukuthatha lento unganalwazi oluphelele ngendlela yakho. Yes, siyakuzwa dokotela. So bengifisa ukuthola lapha ukuthi igazi nalenyoka noma nalesilwane thizeni okhuluma ngaso kuconnectana kanjani, like how it works, the connection between umndeni wakho nalesi silwane lesi? Lapha ya indlela okuxhumana ngayo angithi siyayivusa lento Iyavuswa, ya. iyavuswa lento iphile ispirit sayo Yeah. siphile kune inhlobo zokwenza eziningi njengoba sazi nje ukuthi umuthi into ekhona. Yes. Kunezihlahla oyisetshenziswayo ezenza ukuthi kube nokuxhumana ingakho ngalesikhathi ugcatshwa kufaka lesi sihlahla esizokwazi ukwenza ukuthi wena nalesi silwane nikwazi ukuxhumana kuthathwa insila yalesi silwane ifakwe kuwe kodwa iqala ifakwe emthini bese emva kwalokho izofakwa kuwe kuphinde kuthathwe futhi igazi lakho likhothiswe lesi silwane ukuze wena mangabe ukhuluma sikwazi lesi silwane ukukuthobela. Yeah. Bese kuba nezindlela futhi kuya ngokuthi ke lo muntu osuke kwenzela ufundiswe kanjani noma ke wathwasa kanjani noma ke idlozi lakhe lamtshela kanjani ngoba kuyenzeka ukuthi omunye akukwazi ukwenzeka konke lokho engakaxhumani namadlozi. Omunye kuyenzeka ngenxa ukuthi akusibona bonke abantu abathwasile abanye mhlawumbe bayakwazi ukwenza izinto ngaphandle kokuthi baye bayoguqa emzini womuntu bathwase ngaleyo ndlela kusho ukuthi indlela zokwenza azifani mhlawumbe ungafika kumuntu othwasile afika kwenzele ngenye indlela ufika kumuntu ongathwasanga oyinyanga ngoba inyanga nesangoma akufani kodwa bonke laba bantu basebenzisa amakhambi ngesinamhlanje ke vele sekwaba njalo ukubuyela embuzweni wakho kunezinto ezilumbaniswayo lapha mangithi ziyalumbaniswa mhlawumbe angazi ngabeka ngithini ngesilungu kodwa kuyaxhunyaniswa nje ngemimoya ngoba isilwane naso sinomoya waso nomuntu naye unomoya wakhe. Yeah. So imvamisa vele lezi zinto ezithathwayo zithathwa kubantu asuke bangazona izangoma abayizinyanga abayizingedla ngoba umuntu onedlozi
kuyenzeka idlozi lakhe lingavumelani nokuthi angaba nesigodlo sezinto ekuthiwa ziyathathwa umzekelo nje isangoma asikwazi uma ngabe sithwasa ubungoma bese emva kwalokho kwesithi sesithe sebenzisa izilwane nezitaputapu yeah ngoba lokho idlozi lakhe angeke lize lihambisane nakho kodwa inyanga ekholelwa noma ke esebenzisa izitaputapu ngoba vele lo muntu usebenza ngezilwane uyabona kufana nje njengokuthi umuntu mangabe kuthiwa nanga umuntu ulahlekelwe ma umuntu elahlekelwe kukancane ukuthi ungayothumela idlozi ukuthi lilande into yomuntu esuke ilahlekile yeah kodwa kuye kusetshenziswe ini izilwane noma kusetshenziswe izizwe yeah angeke ke lezo zinto kakhulu uyithole kubantu abathwase ubungoma angisho ukuthi abanazo abaningi abazisebenzisi ngoba idlozi alithandi ukuthi lixubane nezinto ezifana nalezi uyabona so ngisho ukuthi ke ukuxhumanisa kwalezi zinto lezi ziyavuswa ngoba eminyakeni edlule ngake ngahamba nje mina nami ngingakabi nalwazi yeah ngahamba ngafike ngadibana mhlawumbe nomunye ubaba mangidibana nalo baba wase ngihlalisa phansi wathi mntanami ngaphandle ukuthi ungaze utshelwe idlozi yeah ngaphandle ukuthi ungaze uyibonele kodwa la uma ufuna ukuthatha into yokuphila yeah ikhona ephilayo physically ikhona ekhandwayo kodwa ingaphili physically iphile spiritually ukusho ukuthi lapho uyabona manje sekunenyoka ephilayo le ongayibona ngamehlo enyama bese kuba nenyoka futhi ongeke ukwazi ukuyibona ngamehlo enyama noma engeke izikwazi ukubonwa umuntu oyidlulelayo noma ofikela ekhaya kusho ukuthi ulimo oludumile kuye kuthiwe inyoka yelumbo all right leyo iyona nyoka ke leyo othola ukuthi mhlawumbe abantu mangabe bathi bahambile umuntu mayihambile wayothola inyoka kwesisikhathi uthola ukuthi awuzukunikwa inyoka uyibone kodwa uzokwakhelwa into ethile mhlawumbe abanye bakufakele esigubhini abanye bakufakele mhlawumbe empahleni endwangeni kuthungwe njengencweba lokho mhlawumbe bese bathi hamba kodwa ungawuwela umfula uma kufanele uwele umfula kumele ulinde lishona ilanga uwele ebusuku ngoba uwele emini izosala lento yeah uyabona iqala lapho ke ibithetho manje yokuthi mhlawumbe angazi lento ngiphethe noma izofike ingenze njani ekhaya abanye uthi uqeda ukuyithatha nje ngikufihlele mina ukuthi ekhaya uzothi ungakafika ekhaya mhlawumbe uzwe sekuthiwa sekunesililo sure esikhona ubuya nje ngikufihlelile ukuthi lento ifuna igazi yeah mina ngikunikeze nje ini umqamelo mhlawumbe yeah kulomqamelo phakathi ngifaka umuthi yeah njoba ngithi wele ebusuku nje ngenzela ukuthi kube kuhamba ama-hour ngiyazi ukuthi kuyothi kuyoshona ilanga uyobe isililo soba sesikhona ekhaya wena nawe awazi uyafika ekhaya wena ufika sekuthiwa sekunesililo so zikhona izinto abantu abayithathayo abanye bangazazi abanye batshelwe ulwazi oluncane abanye batshelwe ulwazi oluphelele
kodwa afune wazi ukuthi makwatshela ulwazi oluphelele angeke uze uqhubeke naleyo nto uqhubeka ngoba naleyo nto ngoba nakho kukhona mhlawumbe inyanga egodlile ukuthile ukuthi lo muntu lokuza sinde fanele ngingamtsheli yonke lento futhi ukuze lo muntu ithemba angalilahli kulento engomnika yona kufanele ngamtsheli yonke imfihlo noma ingqikithi yokuthi lento izokwenza kanjani izohamba igcinephi. Dokotela la ngifisa ukuthola ngizokhuluma ngesililo okusuke mhlambe sesizwakala uma uya ekhaya ubuya kuyothatha lento. Ngifisa ukuthola ukuthi i-decision mhlambe yokushona kwalowo muntu kusuke ivela kwinyanga okade uyothatha kuyona lento noma i-decision yesilwane esikhethelayo sona noma mhlambe inyanga ekhethelayo ukuthi no kumele kube nento kanje and specific person okumele mhlambe imthathe yena before uba right wena. Lapho kuba i-decision yesilwane. Decision yesilwane. Yebo. All right. Ngani ngoba esikhathini esedlule nje bekade kuduma ukuthi uma uyothatha lento bowufika enyangeni ufike ulale ngosuku lokuqala olwesibili usuku mhlawumbe noma ngalo lolu langa lelo ubese uyakhishwa endlini la usuku bekwe khona kuthiwe hamba uyihlathini uyozingela. Uma udibana nenyamazane uyishaye bese ubuya nayo la. Leyo nyamazane iyona ezobe kuyiyona ethatha umphefumulo womuntu osekhaya. Sure. Ngaphandle kokuthi mhlawumbe inyanga ikutshele ngamagama aphelele ukuthi sizobulala. Ikutshele nje ukuthi hamba uzingela. Wena uzofica vele lapha mhlawumbe ufice unogwaja ushaya ubulala unogwaja. Unogwaja ingane ekhaya. Mhlawumbe ufike ufice inkomo. Uma kuyinkomo kungenkomazi. Uma wakho. Mawufica inkunzi. Ubaba wakho. Uyabona ke. Manje uma ufica leso silwane ozobusificile wasishaya wabuya naso njengoba uhambile wawuzingela. Okuningi awukutholi nawe ngoba phela kuyimfihlo khumbula ukuthi uma ngake ngikutshela ukuthi kuzohamba umuntu ekhaya angeke usavuma ukuqhubeka. Mhlawumbe sengiyibonile imali njengesangoma noma njengenyanga. Uma wena usujika la usuthi ngeke usakwazi ukuqhubeka vele imali kusho ukuthi angisayitholanga. Kufanele vele ngingakutsheli ezinye izinto. Kodwa njengamanje sebayatshelwa ukuthi uthatha lento noma bangatshelwa ngamagama aphelele ukuthi njoba uyithatha nje hayi izodla inzalo yakho. Angeke usaphinda ube nabantwana. Uyabona? Njengamanje nje mhlawumbe njoba sikhuluma nje kukhona othe uyafika enyangeni wafika kwathiwa na umbila. 30 inhlamvu ezu30. Hamba uziphosele inkukhu. Mayike yafika yadle imbili inkukhu inhlamvu inkukhu lapha yakusho ukuthi wena uzophila iminyaka emibili. Usacrifice ngawe. Ngoba nalapho futhi kunama challenges kunezimo kuneyingqinamba ofanele udlule kuzo. Uyabona? Kuyenzeka ukuthi
isilwane lesi sikhethele ukuthi mhlawumbe sizothatha wena kukancane impela ufike enyangeni ifike ikutshela ukuthi hayi i-sacrifice ekhona la ekhaya eyokuthi wena i-sacrifice ngawe kukancane umuntu ozokuvuleleka ukuvulela isifuba kanjalo ngoba usuke vele wena ungadingi yona le yamfihlo wena udinga kuphela into ezokusa phambili uyabona ziyabasa impela phambili angifuni uqamba amanga baningi nami engibaziyo abayile phambili ngazo lezi zinto ezithathwayo kodwa ekugcineni umthetho oyinkinga baningi abafowethu nodadewethu abaduvile abaduve nezinto njengamanje ezinye zimile ayisebenzi ezinye zisalinde isikhathi esithile ngoba ake ngibeke kanje kuyenzeka uthola ukuthi uyithathile lenyoka kuyenzeka uyithathe inyoka ekhaya kodwa ingakusebenzeli wena oyithathile serious isebenzele umuntu okhona kodwa osekhaya lokho ke kodwa kusuke kwenziwa idlozi lilandela inhliziyo yakho ukuthi yimbi kangakanani mhlawumbe ngokulanda kwakho lento kukhona yini abacindezelekayo la ekhaya ngalesikhathi kukhona abacindezelekayo liyavala ngapha kuwe lithatha lento befanele litholwe uwe linikeze omunye okhona la ekhaya noma livuse enganeni yakho uma umuntu onabantwana uyabona so kuyenzeka uthi uyayilanda lento uyilanda ifika iphile kuwe kodwa la ekhaya kungabi khona noyedwa umuntu ophumelelayo bacindezeleke lapho kulowo muzi suka idlozi lakhona lingasebenzi kwakhona nje isimo esithi lo uyaphumelela uyedwa nibe no5 ekhaya idlozi la kulowo muzi alisebenzi ngoba khumbula phela ukuthi ngekhathi yenziwa lento uyithatha siyagcatshwa lesi silwane nawe uyagcatshwa njoba bekade ngisho nje ngithi ukugcatshwa kwakho ngensila lesi silwane wena uyelamana nami ngelamana nawe semva kwami nalo semva kwami lamana nokugcina sigazi elilodwa fanele mawuphumelela wena nami ngiphumelele ngalento ela ekhaya akumelanga mina ngicindezeleke idlozi maliphila kuleli khaya kumele ke mina ngiphumelele nawe uphumelele noma kuthiwa ithathwe uwe noma kuthiwa ithathwe yimi ngoba ngokobuchopho bukamelaphi wendabuko kusobala ukuthi vele uma umuntu ezothatha lento akahlali angalithinta idlozi ngoba maye ngalithinta idlozi kuba kancane ukuthi wena uphumelele uyakwazi futhi ukuyithatha lento ngedlozi kungakhona ukuthi uthathe isilwane uthathe nje ngedlozi usebenzisa idlozi kusho ukuthi uthwale ngedlozi lasekhaya noma uthathe lento ngedlozi lasekhaya akunasilwane lapho akunanyoka akunalutho kuphela umelaphi uvuse abantu bala ekhaya abangasekho hayi abaphilayo abangasekho wabavusa ispirit sabo wayesesikhanda wasikhandela kuwe uyabona kunobungozi ke bokuthi mangabe izinkolo zene ekhaya zingafani nalapho kunobungozi ngoba njengoba izinkolo zeni zingafani nje la ekhaya mina mhlawumbe ngisonta ngilinganise ngebandla lamaNazaretha ngikhonza mhlawumbe
eSabatheni. Yeah. eSabatheni kunale ndawo okuthiwa isekhaya lemphefumulo. Yeah. Angiqondile ukuthi ngene kakhulu ezintweni ezithinta ibandla lamaNazaretha, kodwa ngenza umzekelo ukuthi uma wena mhlawumbe njengoba uthathe lento mhlawumbe uyithathe ngedlozi. Yeah. Uma oyedwa wethu la ekhaya ekhonza lapha eNazaretha kufika lesisikhathi sokuthi ayonikelela abantu bakubo noma abantu bala ekhaya lapha ekhaya lemphefumulo eNazaretha. Lapha le nto yaseNazaretha iyaphila bhuti. Le ndawo kuthiwa isekhaya lomphefumulo. Yeah. Iyasebenza le ndawo. Yeah. Uma umenyezwa lapha ya awuhlali ungavuki. Uyavuka futhi uyilethe impendulo. Ngekhathi lo muntu evuka ngale wena wasebenza ngedlozi wathwala ngalo noma wathatha lento ngalo. Yeah. Yanqamuka icontract yakho. Uyabona ke? Ngisho ukuthi ke mhlawumbe ukhona osonta go faith mission noma osindisweni. Yeah. Uyathandaza lo muntu lapha ngempela, uthandaza ngempela. Usebenzisa naye futhi ispirit sona lesi kuphela yena usibiza ngendlela eyahlukile ngoba akakholelwa emadlozini noma akakholelwa esintwini kodwa ukholelwa egameni lika Jesu. Uyabona? Yeah. So ngiqonda ukusho ukuthi ziningi izindlela kodwa zonke zinobungozi uma ungafundisekile noma ungeke uzuthole imfihlo yakhona. Ngithi ke mina kubantu ngaphambi kokuthi uthathe lento mbuzisise ugobela lo osukudibane naye ngaleso sikhathi. Ukuthi gobela yini ezokwenzeka njengoba ngithatha lento ngaphandle kwaloko ukuthi ngifuna ukuceba noma ngifuna ukuphumelela emndenini empilweni yami naseyintweni zami engizizamile ngaphambi kokuthi ngizothatha lento. Umbuzisise kahle ngoba kuyenzeka ukuthi ngiye lapha ngithi ngiyothatha lento ngiye vele sengimdala. Yeah. Senginazo futhi izinto engiyisebenzele kanzima ingekho lento engiyoyithatha. Uyabo? Yeah. Ithi yafika into ifika ibulala iziqede ngisho kwakhona lokhu ebenguzame ngaphambi kokuthi ngiyoyithatha. So abantu abathatha lento mina njengosipoko esendiya ngithi kubo abantu abaqaphele. Ubungozi bukhona. Yeah. Futhi imindeni yabantu esuke noma ke mawena ubuya kothatha lento phila phela isikhashana leso siphilayo mawubona ukuthi izinto zakho zihamba kahle noma azihambi kahle ngena phela emndenini ubazisa abantu basemndenini noma oyedwa wabo ukuthi hey yazi njalo kuke kwaba nendlela engiyithathile kwatholakala ukuthi manje ngithola into kanje kodwa ayizange izisebenze noma iyasebenza njengoba ungibona nje ngiperforma kangaka noma nje ungibona ngiphakama kangaka ngiphakamiswa ilento. Wenzelana ukuthi namhla lento ikuthatha wena namhla izinto sezikubhedela kungabi khona okuzoxaka lomndeni. Mhlawumbe umndeni wakho ozakhele wona njengokuthi ngiyindoda nginonkosikazi nabantwana okanye mhlawumbe umuntu wesifazane unomyeni nabantwana. Yeah. Kungabi khona okuzomosha. Abamusa abantu ukuhlala nezimfihlo zalento lezi zinto abayithathayo ngoba ekugcineni ziba ubungozi. Kwesinye isikhathi mhlawumbe uzongifihlela kade bekuzokunikeza umbono obuzokukhipha enkingeni okuyona njengamanje. Njengoba sikhuluma nje kunabantu abakuma separation namanje kuma relationship. Yeah. Through lento le yokuthatha lento. Ngoba phela vele ngeke nawe unkosikazi
ubekezelela ukuthi le ndoda njalo nje intambama ngo6 ngoba phela sikhumbula ukuthi lento mawuyithathile inomgomo ukuthi kwesinye isikhathi unikeza umgomo ukuthi njalo ngo6 ufuna ubuso ngaphakathi ekhaya mawungekho ngaphakathi ekhaya funeke uyireportele abanye kuba namagumbi okuthiwa awangenwa umuntu wonke ufika kuleli gumbi leli ubekwe leyo nto ebekwayo mhlawumbe uzofikelwa umoya ngelilanga noma ngidlozi la kubo umuntu wesifazane osukunayo akulandele ngelilanga usubheke kulela kamera akuzwe uyakhuluma uyakhala uyabona ngeke lo muntu wesifazane asaqhubeka nokuhlala lapho ekubeni kade wena umfihlelile ukuthi uhambile wathola into ekanje kanjalo nomuntu wesifazane naye mhlawumbe uthola ukuthi uhambile waya la ekhona wafika wanikezwa into ethile ngeke indoda imbekezelele nangu phela lo muntu njalo ngesikhathi esithile uthi khwaca ushona ngaleceleni usuyokhuluma nento zakhe yikho ke ngithi ke imindeni eminingi ihlukene ngoba lento igcina isiya ekuthenini abantu bathakathisana akugcini ngokuthi ife lento kuwe noma ibulala umuntu kuphelele lapho iyahlukana imindeni ngokuthi kunento ekhona ekhaya engazeki ukuthi lento yafika kanjani la uyabona kukhona okunye okunamagama kukhona okunye okunganamagama uyabona uma sekufanele lento isuswe la ekhaya ikhishwe la ekhaya ngoba phela iyawuqeda umndeni isivelile ukuthi kukhona into ekhona la akekho wazi ukuthi wawuphahla uthini wawukhuluma uthini wawuyibiza ngobani igama layo ngoba kuyenzeka ukuthi uyibize ngegama lomuntu mhlambe kudala washona la ekhaya noma ibize ngegama lomuntu ophilayo uyabona akekho wazi ukuthi uphahla uthini kodwa mangabe uzovuleleka ngoyedwa sibonile imindeni eminingi la khona kuba nezinsolo zokuthi ayi lapha yana kukhona into ekhona ahamba umnumzane mhlawumbe ahamba umama imvamisa ngoba kuvama ukuthi kuthiwe amadoda anesibindi akwazi ukuthiwe iwona athatha lento ahambe lo baba kuthiwa uyena wathatha lento sigade ukuthi hayikhona zawuphela lezi inkomo manje sizophela lezi imoto sizowalesa sitolo kodwa lokho kungenzeki ngesizathu sokuthi lo muntu wavuleleka kukhona oyedwa la ekhaya owamtshela ukuthi kwenziwa njani so lilonke ngiqonda ukusho ukuthi abantu abaqaphele baqondisise futhi ukuthi uma bethatha lento bayithatha nje bazoyimela yini ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka nje uthola ukuthi uyithathile lento kade uyindoda noma kade umfana nje ekhaya wakhula wahalela izinto ubona izinto ziyenzeka kwabanye ziyaflowa nje izinto zihamba kahle ugijime nawe uhamba uyithatha lento ngoba kuthiwa iyathathwa ubuye lapho ungatshela umuntu ufihle wenze yonke lento ungena uphuma babone ekhaya ngoba nakho umuntu hawu wathenga imoto lo muntu kodwa asimazi usebenzaphi thola ukuthi ngempela awuzange wayobamba inkunzi kodwa nje izinto ziyayihlanganela nje ungazange wenza business ungazange futhi awufundanga kodwa izinto zihlanganele nje uyabona njengoba nje sike sibabona abantu la ngaphandle bezenza izinto kuyenzeka abafana abancane osisa abancane othola ukuthi uqale kancane nje luka amakhanda abantu phansi kwesihlahla
walulekwa ngomunye noma wezwa kukhulunywa wanyonyoba naye waya lapho kuna namhlanje banamasaloni nga5 nga6 sengisho ukuthi kuyaphileka kodwa ufune wazi ukuthi kuze kuphileke nje ekugcineni kuzoba kanjani uthi uhambe endleleni wazi ukuthi kuzoba kanjani ungafani nebhodi elibhala ukuthi Johannesburg kodwa manje lona liye Johannesburg ibhodi kodwa manje libiza iJohannesburg lona li alazi ukuthi kunjani eGoli uyabona so ikhona into efana naleyo abantu abangena kuyo bangene ngoba kuyiqinisa ukuthi siswele yeah and ke siphila eningizimu Afrika egcwele ipoverty yeah egcwele inhlupheko ngalendlela xa ukwenza iyo lento ke uthola ukuthi abantu abaningi baze bangene ezilingweni ngoba mina nguthatha ukuthi kuyisilingo lokho ngoba kuyaheha ubukubona kwenziwe ngomunye umuntu yeah kuba ngathi nawe uzothi uyangena kukulungele omunye ke ngokugezeka kwakhe mhlawumbe kumlungele omunye kungamlungeli njengoba ngisho nje nasekuqaleni ngithi kuyiqinisa ukuthi baningi abantu bangathiwa nje abantu abafone manje baningi abantu abangafona athi nami nginesigubhu la endlini asisebenzi lokusafika lesi sigubhu kwahamba umfazi kwaphela imali kwaphela umsebenzi ngendaba yalesi sigubhu esafika la sifike kodwa futhi nenhloso ukuthi sizophakamisa savele sehlisa kakhulu uyabona ke so ubungozi buningi kakhulu njoba ngisho nje futhi kunomuntu othi ngalanda isigubhu ngalesikhathi ngisilanda ngangikade ngithola amathenda ngina site inqwaba kodwa manje nginedenga landa inyoka ngithi izongiphakamisa ngithola amathenda amaningi avela phela kwawona lawo kade ekhona kwaleyo mali yaphela buyele emuva uyothola ulwazi ukuthi ngempela yini okumele ngabe uyenzile noma okumele ngabe uyiqaphelile ngoba kuyenzeka ukuthi uthola ukuthi akusiyona inyanga eyenza ukuthi wena ugcina uba senkingeni yeah kube uwe iphutha lenyanga lilodwa futhi ke ake ngeke ngize ngikubize ngokuthi iphutha ngizokubiza ngokuthi kuumqondo mhlambe ukuvikela wena ukuthi ungalimali ngokwengqondo ngalento bosuke wena uqhamuke vele uyitshele yona ake kuqhubeke kube ngoba phela vele ngeke ngasho nasiqaleni la ngiqale khona inkulumo yami ukuthi uma ngake ngikutshela ukuthi kuzohamba ingane yakho angiboni ukuthi ungaqhubeka ukwenza lento never uyabona so yonke leyo nto leyo uthola ukuthi inyanga yenzeka lento yona inenhloso yokuthi wena kumele usizakale uyabona kuyafana njengoba umuntu esuke ezobhula uma umuntu ezobhula umsebenzi wenyanga ukuthi imlungise ingqondo uyaya kobhula uthola ukuthi ufika kobhula uya kobhula nje unengqondo ethi uthakathwa umakhelwane yeah inyanga ifike ikubhulela ithola ukuthi awuthakathwa umakhelwane kuphela kunento wena wayilanda so mfethu ngifisa sivale nje ngamanye yeah ngifisa ukuthola kuleya party leya yokuthi lezi zinto ziyadla inhloboni yokudla noma mhlambe iziphi indlela ephakelwa ngazo izihlukahlukane kangakanani mhlambe ngokuhlukahlukana kwazo njoba bengike ngachaza kuneyinhlobo zalezi zinto ngithanda kakhulu ulinganisa ngenyoka yeah inyoka kukhona ephila physically yeah leyo ke
izokutshela inyanga ukuthi le idla ini amagundane idla amachwane einkukhu ngikhuluma manje ngento nami engike ngaba nayo sure ngufakazi waleyo nto ngoba nami ngike ngaba nayo bese kuba ilenyoka yelumbo yeah inyoka yelumbo iyatshalwa mangithi iyatshalwa ngesilungu singathi mhlawumbe iyaplantwa yona kuyayipointela ukuthi izodla kuphi noma ungathi izodla kamakhelwane noma ungathi izodla kumuntu wakho wesifazane sure imlale noma ungathi izolala wena sure noma ungathi izohlala la endlini la ihleli khona uzodamada uletha umqombothi noma uletha ugoloko noma uletha iwayini noma uletha iplate fika ulibeke iplate ekseni ubuye uzolithatha izobe isidlile ngoba yile yelumbo angeke idle wena ubuka noma futhi ilala umuntu wesifazane kufanele afike lobuthongo oqala alale yeah bese ke iyakhona ukumlala abanye ke ayibalali ngalendlela ukuthi umuntu imlale njengoba esukelelwe elele nendoda kodwa omunye uyaphupha yeah kanti seyaqala iyasebenza omunye avuke vele eseyingcolisile okukhomba ukuthi kukhona umsebenzi kade ukhona la so kuningi ukudla ngokuhlukana kwazo lezi zinto yeah siyabonga Khehla ukuzivakashela yeah ngifisa ukuvala ngombuzo othi uma usungenile kuleyo nto ngenile noma mhlambe ikhona enye indlela yokuthi mhlambe uthole usizo komunye umelaphi wendabuko noma ngenile ake ngubeke kanje kuya ngokuthi usukume nini kuyenzeka ureverse ukwazi ukushayeka kodwa nje ngamagama aphelele nangolwazi lwami enginalo ngenile yho iyastart isikhathi lento ungabona manje wena ingakwenzeli umonakalo ingawuthatha ngisho 10 years ingakawenza umonakalo mhlawumbe ubuye naye wafika wayibeka lapha kwadlula 3 months wabona ukuthi ayingisebenzeli lento wabeka lapha after 10 years ivele ivuke yeah isizoqala ukusebenza wena awusekho kuyo nokuthi wake walanda usakhumbula nokuthi wakwalanda ini iqale manje ivuke thola ukuthi wena isivuka nje kuwe wena awusekho kuyo nje awusekho kuyo nangemizwa yakho khumbula phela ukuthi iyagcatshwa kuwe isizovuka manje yenza umsebenzi okungawona leyo uzele ngoba anisa communicate futhi anisekho kunye ngokwemicabango noma ngokwemizwa ukuthi manje wena uzokwenza imali la uzovusa ibhizinisi uzokwenza ukuthi ngenile uma ungazange wayisukumela ngenile ngoba njengoba wagcatshwa lezi inhlanga la emzimbeni azifi noma kanjani yo yethu besacela amazwi akho ukugcina ukunikeza advice kulabo abantu abasathi njengamanje ngiyahlupheka ngihlukumezekile into zami ayihambi kahle ngifisa ukuthatha lento athina amazwi akho amazwi ami okucebisa abantu abafuna ukuthatha lento abantu angisho ukuthi abangayi koyithatha mfokasibiye abaya abantu kothatha lento bakhuphula amandla bakhuphule ukuphila kwabo kube sezingeni ngendlela abafuna ngayo kodwa abalandeli imithetho balandele futhi izinto abasuke betshelwe zona babuze ungathathi into ungabuzanga ngoba ubone umakhelwane eyithathile la ayithathe khona bese uthi nawe uyothatha emva kwalokho ke ungabuza ukuthi ubungozi
buqhubeka kanjani la emva kwesikhathi sokuthi kokwenzakalani abangakayithathi bangahamba boyithatha uma ngabe bezwa ukuthi kuyavuma ukuthi abayithathe asebayithatha yabafaka enkingeni abahambe baye kodokotela babo noma baye kwabanye odokotela bazofike babasize kodwa kufanele umuntu afike akhuluma iqiniso emva kokuthi ehlolile kwavela ukuthi kukhona into ayithatha ukuze kwenziwe uhlelo lokuthi lento isuswe kuye noma ivuswe isebenze ngoba kusenokwenzeka lokho amazwi ami lawo nje engwanika wona abantu base South Africa noma ke abantu basemhlabeni jikelele ukuthi uma ngabe uyithathile noma uphesha kwelandle uma ngabe uyithathile lento uyabona ukuthi iyakuhlupha noma ayisebenzi ihleli noma ikufake engozini noma ikulahlekisele ngomfazi noma ikulahlekisele ngomsebenzi sukuma uyoyibheka lento ukuthi ingaba kuyona yini le owayilanda okuyona kufaka inkingeni ukuze uthole usizo bakhona odokotela besintu abazokwenza lo msebenzi Sibongo Sende siyathokoza qhawula kithi ukufika uhlale nathi sibonga ama advices osiphe wona ne-awareness thank you very much boss siyathoba kakhulu Usibongo Sendiya uthi ngenile bakithi inzima lento esikhuluma ngayo namhlanje nginethemba uzwile ubonile and futhi ufundile Gama lami mina ngusazwe kwaSibiya bakithi sengehlela ezansi ngehla ngobonda njengesicabcabo okwakho ukulike isubscriber commenta ngiyazi ukuthi ke amazwi akho commenta azosishintsha nathi uma kumele sishintshe uma kumele siqhubele phambili sizoqhubekela phambili inkosi Thelumusa